phakathi kwakho uzaphakanyiswa phezu kwakho wena wehle njalo njalo. Amen bazalwane. Umuntu avela kwelinye izwe ehluphekile uyophakanyiswa phezu kwakho wena wehle njalo. Kubeka ngizwe Uyakukunika inotho yakhe. uyakukunika umcebo wakhe nenzalo Ungasweli okwakho. Yona ibe yinhloko wena ube ngumsili. Izwile lelizwi bazalwane. Amen. Namhlanje ngizofundisa ngalabantu bazalwane abathi bayakholwa esontweni. Sibagcina bekholwa kodwa TV sibabone endabeni bephambili benza strike. Amen bazalwane. Bethi phela bahambe. Habahambe. Bese ngibuza umbuzo what is a foreigner? Ukhona ngiphendula bazalwane. Uthi yini ikwerekwe? Akangiphendula oyedwa bazalwane nothi mina I can give you definition of a foreigner. Yini le? Person who enters another nation who does not belong there. Amen bazalwane. Amen. Nizwe? Amen. Yona le. Akuyona. Ayizomtshela yini foreigner? Kusho nangesizulu. Bazalwane iforeigner angichazi. Phinde ngichazi. Maybe ngelinye ilanga lokufanele sibuyele emuva ukuthi kahle nokubuya. Angithi bazalwane. Iforeigner umuntu ohlala endaweni yakhe ongayi-own, onganayo title deed, engabizi yena, uma uhlala kulo mqasho wakho uyiforeigner. Even if ungabuyela ekhaya kini, leya ndawo yasekhaya kini, umhlaba wami bilonga kubani umhlaba? Khuluma niqiniso kanti umhlaba wani sithatha wamakhosi angithi. Umhlaba wani? Wamakhosi. Akona wakho. Kanti wena yini wakho umhlaba uphi kanti? Lo uzozenza imathanda wena. Kuthiwa wakho lo. Umhlaba lo wangapha ubilonga kuthiwa yini? Ingonyama trust. Angithi nabazi lokho. Awubilongi nje kuwe. Wena mawuhlala ephashweni. Lalela ngibazalwane into esimple ngento into esimple. Ephashweni mhlawumbe ubhira ngobani indwe kabani? Ekabani? Ekamastand akithi. Uma stand la emahlabathini na ngeke akwazi ukuyidayisa le ndawo ngoba indawo eyani yasemaqathe eyani Nkosi kaProsper. Eyamaqathe Nkosi kaProsper. Amen bazalwane. Umhlaba wamaqathe. That is why a bank mongathi manje uhamba uyodayisa lwamuzo se-lifestyle bakutshela lifestyle ngeke sikwazi ukuthenga ngoba umhlaba wamakhosi awunayo i-title deed. Bese kuyabaleka ukuthi hayikhulu okay ngiyabona lo mina ngiyabuya ekhaya ngiyemzini kamkhulu wami masifike emzini kamkhulu wami bese sithi ake sibuye sizostadisha asimtheste ngento esinkulu asithathe lo muzi siyodayisela ibhenki lithi asikwazi ukuthenga ngoba unayo i-title deed. Ogaba, hawu wami, uma wami ukuthi ibhenki ifuna into eyiproof. Lithi sicela into eyiproof. Uthi hayi thina sikhulelela asikhulumi ngomlomo, sikhuluma ngeproof. Makulandela ukuthi kuthiwa umhlaba wamakhosi lo. Bese phuma ke la wena. Ngoba inkosi mawungalandeli imithetho yasendaweni umosha, inkosi ikwenza nandubesa. Hey inkosi yami, yini nenishoyo? Yini nenishoyo? Mayidingiso yakho. Awuzazi yabo. Awuzazi ngithi it now comes back. Ukuthi akade wena imvelaphi yakho ikuphi kwawena uzazi. Masingalandela ngomoya manje silandela ngobese sitha senze isuku silande ngaye kwayena ngidine dideka. Ukuthi makubuya phela umoya athi hayi nami ngangazi ukuthi omkhulu babe phima ngoba basuka ngezimpi. Ngezwe impela ukuthi abasuka ngezimpi le babesuka eSwazini. Eswazini ukuthi ukuthi hayi abantu basuka besuka eMozambique besuka le Tanzania. Bese ungitshela ukuthi why wena unesipindi sokubiza abanye abantu ngamakwelekwe. Lithe iBhayibheli bazalwane masifunda qaphela ngeinsuku zokugcina umbuso uyovela umbuso. Ningizwile bazalwane. Mina ngithi angishumayeli ngiyanifundisa ngiyanivulela lezi izinto ukuthi nibone okay man. There is no one who is called a foreigner. In a simple English, we can allow and say that there's no man. Ngoba English esimple leyo khokhisana. But that is why mawusuka la weZimbabwe uzothola imali.
Nizwe? Usuka la eZimbabwe uzomthola uGumede, uye eTanzania, uye eMozambique uzomthola uGumede, okwabo uzobathola. Usuka la uye eTanzania uzokuNdlovu uzomthola. Yeah. Ngoba labantu babehamba behlala noma yikuphi. Kade singazo ukuthi icorona phela lebhudo omnyama. Sabantu abamnyama siphile encindezini. Sabuke kathina njengabantu vela ofana isihlale siqalekisiwe kanti asiqalekisiwe sibulalana sodwa belungu kwabo lebulala nabo kodwa thina siyohlala sihlukumezana sodwa yinini lapho siyokuthana sibeyindlu emnyama iBhayibheli lishilo lithe qaphela ukunyosuka kwelizwe athi mayifika buse futhi aphakanyiswe abe president masingenza uphenyo bazalana kahle kahle ukubona uDeep siye baphathi bezwe lethu la sibenzeleni uDeep angikhuluma ngamagama abantu siye deep singathola ukuthi abanye bethu abanye bo president ababelong even to this country. Amen basala. Siye deep nothola ukuthi abazalwa la nabo kodwa thina la esinganalutho esibangithambela kade la yomela lomile solo sithi hamba hayi bazalana thule bandleni ningayenzi leyo nto uma uphuma kusithelo sika Jehova. That is why isizulu sithi unyawo nani nambumunyawo uthi ugogo mayiyala abantu umkanyiso uthi hamba mntanami abafowenu Ngiyobathula phambili. abatshela phambili abafowenu kunabantu bazalana abahlangana eThekwini bazwana kwangathi usisi nobhuti bazwana ngathi usisi wakhe nosisi wakhe bazala ndawonye bathi noma kuthiwa sizama ukuhlukaniswa yini kodwa ngeke sihlukane. Abanye bazalana bahlanganiswa uthando abanye bahlanganiswa ukoma